Sanibonani bakwethu balandeli be-channel engiyivulile, channel yethu lena esisiza emaphusheni esiwaphuphayo ngeindlela zonke esuke siwabone ngazo. Namhlanje ngifisa ukuthi ngikhulume ngephupho elifaka isikole, ukuthi ngabe kuchaza ukuthini lokho. Uma uphupha isikole kusho ukuthi lokho abantu bakini abangasekho idlozi lakho lisuke likuthathile likuyise esikodlweni salo. Indaba ngikusho kanjalo lokho ukuthi lisuke likuthatha likutshengisa noma lihambise esigodlweni salo na. Isikole bona basifanisa nendawo lapho isigodlo sokuthwasa noma eziko lokuthwasa, ngoba phela khumbula ukuthi esikoleni lapha kuphekwa khona umuntu ukuze abe nolwazi oluthize oluzomphilisa, azophila ngalo, azoba yilona kusasa. Bona-ke isikole bake basifanise naseziko elithize noma esigodlweni esithize lapha umuntu athwasa khona. Hhayi ukuthi wena suke kuthiwa hamba uyothwasa, kusuke ngasho lokho. Bakwenzelani-ke lokho ukuthi bakulokhe bekuthatha bekutshengisa isikole? Basuke bekufundisa. Njengoba usuke ubona nasesikoleni ufunda nabo, njengoba sengishilo ukuthi isikole bakuvezela sona ngendlela yokuthi bona basithatha ngokuthi isesigodlweni, uzokuzwa kangcono ukuthi usesikoleni. Ngoba mangase uzibone usesigodlweni sangempela, angazi ukuthi ungavuka uthini. Kodwa leyo nto uma ususesigodlweni sangempela lapho uthola ukuthi nihlangene khona, kusuke sekukwelinye izinga elithize lapho engiyolixoxa ngelinye ilanga. Kodwa nje mawungakazi lutho kahle hle, usakhula ulokhu uzibona usakhuliswa ngomoya noma usakhula ngokomoya, uzolokhu uzibona uya esikoleni, idlozi lakho lisuke likufundisa okuthize wena ofanele ukwazi. Kahle kahle lisuke likuthwasisa wena ephusheni. Ngaleyo ndlela uzolandwa uye esikoleni. Lapha esikoleni uzokwenza njani na? Uzophakamisa i-answer, uyifeyile noma uyithole wrong. Mase kuba yini leyo? Ukuthi uchazelwa ukuthi isigaba okusona awakabi sezingeni noma awakabi sesigabeni sokuthi usangaqhubeka, safanele ulokhu uphindile ukufunda lokhu ukuzama ngokomoya bona ngendlela abasuke bekufundisa ngayo. Kodwa bayakutshengisa ibanga nesigaba sesikole sokukusona. Uma uphuphe use-primary bakutshengisa ukuthi wena izinto uzenza kancane futhi ngokutotoba, usasezingeni eliphansi ngokubamba izinto abakutshengisa zona. Uzobona mhlawumbe uthola ukuthi uphuphe nje iphupho wavuka ulikhohliwe. Sesigabeni leso sokuqala waphupha iphupho walikhohlwa, waphinde waphupha mhlawumbe awu-10, waphinde wakhumbula mhlawumbe mhlawumbe ilanga liyoshona, awuthi uvuka ekuseni lonto uyayazi, awuthi uthi uvuka njengobeni uthi nakhu usuke usasesigabeni-ke lapho ngase-primary. Thothi uphupha amaphupho wakhohlwe ngobani na? Mhlawumbe ngenzeka ukuthi kwenziwa abantu uhamba nabo, bakuvalela umoya othize fanele usondele kuwena, nabo abazwani nedlozi lakho, idlozi lakho alizwani nabo ngesimo sekuziphatha, nawe ngendlela yokuthi uziphathe noma mhlawumbe ngumuntu wena ozwana naye kuze kufike kulelo gaba awukhuli kahle. Okwesibili, uzoyiphupha use-high school. Uma kuleyo high school leyo okutshengisa ukuthi impela wena kunaloku kuqonda osuqhubeka nokunaka izinto. Uphupha amaphupho anje, yazi ngiphupha iphupho elukuthi, kodwa uthola ukuthi izincazelo zakhona awukaziqondi. Kuye uthola ukuthi uphuphe usuphasa kuleyo high school, ugcina futhi usuphuphe okusho ukuthi usuyaqhubeka. Lalelake ukuthi kuzokwenzakalani kuwena ngokwempilo ekuphileni. Uzothi wena uliphuphile iphupho ulikhumbule, hayibo ngiphuphe kanje, hayibo izolo ngibone lokho, hayibo ngiphuphe kanje, izinto vele manje umqondo wakho ikhumbule manje.
kusho ukuthi usuke uyokhuliswa laphana ngokomoya kunalendlela bona abenza ngayo abazoqale betshengise wena ngayo ukuthi la uyashoda la, kodwa mase kuba khona lendlela abazokwenza ngayo ukuthi lento mayingene kuwena, ayenzeke lento le, mayenzeke lento ngey'gaba ey'thize, bebuka isigaba lesi owenza ngaso ngokuphila wena, indlela oyiphethe ngayo, indlela omisa ngayo izinto wena, indlela okwazi wena yonke into yakho, indlela yakho wenza ngayo izinto ezibagculisayo, abazithandayo, ezibachazayo. Uzothatha uyokhuliswa wena, uzolokhu ubona uphindela esikoleni, mhlawumbe kudlule omunye unyaka uphindela esikoleni. Abanye mhlawumbe bayakuthi ngonyaka bey'bone besesikoleni noma ikawu-5 ngonyaka, basuke bekhuliswa idlozi limthwasisa ngezinto zikamoya azozazi ngomoya. Ihamba lonto ibanga elide, uma usuphupha i-high school uzuphuphe ne-university, lapho uzobona ngezinto ezifaka ngisho umzimba wakho into eyenzeka kuwona, okutshelayo ukuthi la sekunje. Uzozwa ingaphakathi lakho, ngizothi ukukubalula nje lokhu kancane, ingaphakathi lakho lizoba nezinto ezilenzayo ongazazi ukuthi awungaze ngafa ugula, ungaze uphathwe izinto ey'ningi. Abanye bakhala ngamaqolo, abanye bakhala ngamadolo, ungazi kuphinde kuthi nya emva kwesikhathi esithize. Yini na? Iphinde lento yenziwa ukuthi bakufaka kwi-training yakuthi ungalele, ngesikhathi ungalele bakufaka kwi-training ukuthi uma ngase uphathwe into ethize uzokwenza njani wena. Uma ngase ube nendlela ethize ukuthi mhlawumbe ucishelwe umoya, ikakhulukazi abantu abanemoya, umoya wabo uhlale ushone, uzokwenza njani wena. Fanele kube khona indlela ozokwazi ukulwisana nayo lento, ibe leyo nto kube wena ozoyisungula ngokukhontrola umzimba wakho ngendlela ozokwenza ngayo wena. Ungazitholi mhlawumbe okokuqala ungathola ugijinyiswe ebhedlela, uthi awungaze ngafa inhliziyo yami ishaya ngamandla, ugijinyiswe phansi phezulu, kanti cha bayakutrayina ukuthi uzokwenza njani. Leyo training uma usuphasile wakwazi ukuthi isimo esinje masikufikela wenza kanje, lapho uyophinda uyibone futhi usesikoleni usuphasa, usudlulela kwelinye izinga, noma uzugcina usuyibona ususe-university, uhambe kuze kufike isigaba lapho ugqoka khona ijazi. Lapho-ke uzothi noma uhambe endleleni izinto ozoyibona zenzeka ngempela kuwena, uzothi noma uhlangana nomuntu enjengalapha likutshele ngoba phela likuphethe lelo dlozi, liyinkinga lelo dlozi ngoba lizenzela yonke into kuwena ngayo yonke indlela. Akutshele ngalowo muntu uthi yambosa ubani lo unalokhu lento uyohlangana naye usuyazi. Mhlawumbe uthole ukuthi uzothi emelapha eduze kwakho ube nenhlanhla uthi ame, mase vele ekhuluma ngalento athi awuyazi kunesimo esinje angazi uzolungisa kanjani. Lapho-ke liyakutraina, sekufanele wena kube nento ethize ozomtshela yona, kodwa awuyicabangeli, usacabanga usababaza lokhu, uthole ukuthi avele mhlawumbe naye akubuze ukuthi ngenze, ifakwa ekhanda into wena ozomsiza ngayo ngoba liyakutraina, liyakuqeqesha idlozi lakho, liyakuthwasisa, likuthwasisela isigaba esithize sezinto ofanele wena uzazi ukuthi ziyenzeke. Yini manje edala ukuthi abantu abaningi idlozi lingabakhiphi ngokushesha, sihambe uyothwasa bakwethu? Isikhathi esiphila kusona asisafani nesikhathi esiphile kuso kudala, nanokuthi-ke nje ukukhula nokushintsha kwezinto, lalela nedlozi lakho liyashintsha. Kunezinto ebekade zingekho kudala, amadlozi abanye abantu ahamba azafinyelele kulezo zinto esikhathini osekwenzeka ngaso izinto. Khumbula phela laba abantu bayizingilosi, izinto bazibona kuqala kunathi zingakabonwa. Uyabona nje kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi ake ngilinganise kancane ngami noma ngakuthanda ukukhuluma ngami, uthole ukuthi uzotshengiswa i-design ethize yento ukuthi ungakwazi ukwenza i-design enje, mhlawumbe uthole ukuthi uzophela unyaka olandelayo leyo nto hawu sekungenwe kwi-design enje yento ethize, bakutshengisa izinto phambili ezizokwenzeka. Yingakho noma bekwazi ukutshengisa amaphupho ngawe
wena ungakazi, okusho ukuthi bazi yonke into. Ngaleyo ndlela ngiqonda ukuthi abasakwazi ukuthi umuntu bemthathe bevele bemyise lapha, ngoba abantu sebeshintsha inhliziyo. Ukusiza abantu lokhu kuyibhizinisi eliyinkinga kakhulu kubantu, akukona nje ukuthi basiza abantu. Kanti mina engikucabangayo nengikukholela mhlawumbe kona ngikubuke ukuthi mosiza umuntu uyamsiza. uNkulunkulu uyena ozobona ngawo ukuthi wena ukwenzela ini, ngoba phela akekho umuntu onemali njengamanje. Izinto zonke abantu bayayibizisa, umuntu akwenzise into, akutshele into angasho ukuthi akakwazi, enze lokhu enze lokhu enze lokhu kuwena, akufaka izinto eziningi ongazazi ukhisha ubani. Kanti uma ngabe idlozi lakho ubulilalelile walinda, ilona liyakwazi ukutraina, ilona elikwazi ukwenzela. Uma umuntu nje ophupha isikole bakwethu lilinde lelo dlozi, lelo dlozi lidlozi eliyithwasisayo, lidlozi eliyinkinga ngendlela yokuthi awufanele uze ulingcolise wena, ungalingcolisi ngoba liyazenzela. Lizokufundisa konke, liyidlozi elihambisana nedlozi leli dlozi elifundisela wena, elithwasisela wena, litshela wena amaphupho, ugcina usuwazi, ugcina usubona ezinye izinto, ugcina usubona izithombe ezithize endlini, ugcina usufunda indaba ethize emafini, ugcina usufunda konke, likutshengisa konke, likukhipha ngisho endlini, ungalele uhleli uthi buka ke sekwenzeka lokho, buka sekwenzeka lokho, ukukhulume nabaseduzane kube kanjalo. Ngicela ningalona uma umuntu ophupha isikole nje kakhulu, basobhaki gada ilona ofanele lihambe phambili kuwena okudlula ezinye izinto. Ungacabanga ukuthi uzothi sefanele ngiyothwasa, no, linda. Liyidlozi eliphethe izinto eziningi. Kungenzeka ukuthi liphethe idlozi lasemanzini, lingenzeka ukuthi liphethe idlozi lasolwandle, kungenzeka ukuthi mangithi liphethe idlozi lasolwandle liphethe leli dlozi leli eliba yihashi. Zonke lezo zinto baziphethe, kodwa bazolinda wena. Leli dlozi leli liphatha idlozi laphezulu emkhathini emafini, leli dlozi liphatha idlozi laphezulu ezintabeni. Leli dlozi liyinkinga ngendlela yokuthi wena uma likwenzisa zonke lezi zinto, lizihlanganisa zonke lezi zinto lezi, mase likhipha okuthize elingakufuni ukuthi kwenzeke kuwena, wena ukwenze. Ngicela ulinde, lizithwasisa lingaqedi, uyoze nje kube uyakhula uzofika esigabeni, ngoba lilokhu eliqhubeke nawe. Bheka sekuzoba khona ukuthi, buka sekuzoba khona ukuthi, yenza kanje, nawe funda simisele, uthandaze. Yazi futhi okunye, ukhulume nabantu bakini, uzobezwa. Bayakhuluma abantu abangasekho, kodwa lokho ngiyokuxoxa ngelinye ilanga futhi ngichaze ngelinye ilanga ukuthi ukubona kanjani konke lokhu yingani fanele ukuthembe ukuthi kuyikona. Ngiqonde ukusho-ke ukuthi isikole ngokwami kuyisigodlo sabantu bakini abangasekho lapha wena bekufundisela khona ezinye izinto, ukuthi fanele wena uzenze ngale ndlela izinto ukuze uzokhula ngomoya, ukhule nangokwenza izinto zakho, ukhule nangokuyibonela izinto. Futhi asikho isidingo sokuthi kuze kube khona umuntu ozothi ngithembele kuyena, ngoba lowo muntu ngeke uze umthembe kangakanani, ngoba abantu bonke manje bagijimela kubantu abathiwa uyena umuntu osenzela izinto la ekhaya, mhlawumbe oyinyanga thizeni, noma ukuthi bazikhuphulela bona ngoba bebuka lokhu kwenzeka kwezinto ezihamba zingabi yiqiniso ezindaweni zabantu la behlala khona. Balanda izinto zifike zongcolisa igceke zingakhishwa umuntu. Yingakho beze bekhethe izingane ezithize, noma lezo ingane bazithwasise, bazigade, ngoba vele zisuke nazo zizalwe zinazo iziphiwo, kodwa ke banza sho ukuthi bayazithwasisela zona ukuze zingantanti, kungaphumi izinto zikhona zona la egcekeni. Bayazikhuphulela lezo ingane kube izona ezizokhuluma izinto zalapha ekhaya, ngoba phela idlozi leli futhi okukhulu kakhulu umndeni wakho, wokhokho bakho. Yingakho-ke ngithi ngicela ubalalele, bazokusiza, bazokutshela ngabantu, bazokutshela ngayo yonke into. Ngiyakuthembisa ngale nto engiyishoyo. Funda, buza, ngibone lokhu, ngiphuphe ngisesikoleni sengenza lokhu. Ngizokutshela ukuthi enza insukwini zakho ezithize, noma angisho ukuthi uzotshelwa yimina, nabanye bazokutshela ngaleso sikhathi wena uphuphe
ungenzi kahle, mhlawumbe omunye ukaphuphelwa nothisha esikoleni, shaya othisha, shaya nabafundi, okusho ukuthi wena lapho uhlala khona ekhaya lakho kunezinto ongazenzi kahle, ongazilaleli, otshelwa zona ukuthi zenze, khona uzokhula ngokwesiqu sakho nangokomoya wakho, ukuze phela nabo bayakhula uma wenza lezo zinto, baba namandla, ngoba phela lapha behleli khona nalapha bakha khona bafuna ukukhula, bahlale kahle. Ngaleyo ndlela nawe-ke uzokhula, ukukhula kwakho kukhulisa bona, ngoba amandla abafuna ukusebenza ngawo kuwena azoqhubeka bakujabulele lokho. Uzobona izinto eziningi kakhulu, uzofunda izinto eziningi kakhulu obungakazi wazi wazibona ngaphambilini. Futhi okuhle ngabo ukuthi bona basebenzisa umoya othize wabo, basebenzisa imvelo ngendlela ethize labo bantu, ngoba beza kuwena ngaleyo ndlela bakwethu. Ngiyakuthanda lokhu ukuthi kuba khona indlela engachaza ngayo, ngabe ngichaza ngayo nikwazi ukuzwa ngale ndlela engifisa ukuyibeka ngayo le ndaba, ukuthi labo bantu banikezeni isikhathi, ningagijimi nithi nothwasa, ngoba mhlawumbe nalaphayana kuzofike kungahambi ngaleyo ndlela. Futhi umuntu akaziyisi ekuthwaseni, uyayiswa yilona idlozi uma libe nesifiso sokuthi limkhiphe ekhaya yakhe, uyayiswa yilona, awuziyeli. Okwanamhlanje sicela ukuma lapho, ngizobuye ngiqhubeke ngesinye isikhathi nenye ividiyo uma ngabe isikhona, ngoba kunokunye engifuna ukuchaza engikushoyo kuleli phupho, kodwa engifisa ngathi ngakwenzela enye ividiyo yakhona ngelinye usuku khona nizoyiqonda. Ngiyabonga, nisale kahle.